Khosi amakhulu sanibonani South Africa yonke umhlaba wonke nase-United Kingdom la ngibona khona nabo abantu aba-interested ekubukeni YouTube channel yami ngithi hello to my fans lapho United Kingdom. Please subscribe and watch my video to the end, and please share these videos if you can. If you are willingly, because most of the time I'm the person who usually speaks in my home language, Zulu. If you're willingly to translate all these videos, just make sure you comment over there. I will make sure I will do some of my videos in English so that you will understand. Okay. Here we're going to talk about something kahle kahle la nganizakwenza ngibuyele nje ulimi lakithi ngizokhuluma la ngamaphupho omuntu owazalwa embethe isikhathi esiningi uyokuhamba kuthiwa wazalwa wembethe kodwa manje awukazi uzuphuphe ngisho into ekhombisayo ukuthi wazalwa wembethe umuntu avidele kwathi nje umuntu athi wazalwa wembethe kodwa manje akazi lutho ukuthi wazalwa umuntu wazalwa wembethe isikhathi esiningi kunamaphupho ahlukile asuke bakhona kuwena. Imvamisa umuntu asuke ezalwa embethe isikhathi esiningi futhi wabe esembathwa noma esephiwe isiphiwo sokuphilisa abantu uyaye aphuphe elandelwa ulwandle, alandelwe umfula kwesinye isikhathi kodwa isikhathi esiningi ukuthi ulandelwa ulwandle, alandelwe umfula, alandelwe yihlathi uqobo. Isikhathi esiningi ke lento iyaye yenzeke ikhathi zibe ningana kusuke kusondele yona inhlahla yakho kusondele bona ke omkhulu nogogo bakho bezokujingisa usakwembatha wena kodwa wembatha inhlahla yakho izo unlockeka ngokuthi ke uqaqe isimo semoya noma kwenze njani. Kodwa ngisho ke nalabo sobe bembathe benika umcebo phela ukwembatha ukuzalwa wembethe kusuke kungumcebo osuke wawuphiwa nje umcebo wemvelo. Isikhathi esiningi kube ngaku uma umuntu ozalwa wembethe kuyakuzwa ube sengathi impela hayi uthwele noma wenze njani kodwa ke into yakhona isuke ihamba nokuthi inhlahla kusuke ngokuzala awusweli lutho. Hayi umuntu asambethe wazalwa wembethe even noma kuthiwa ingubo yakho yantshontsho no awusweli. Izinto zakho uyisiza kakhulukazi ngokuthi unxuse. Enye into engizonithiphisa wona la ukuthi ngicela ukuthi uma uzazi ukuthi wazalwa wembethe noma kunesimo semoya kunesimo sezinto kukhona abantu abadinga ukuthi empilweni izinto zabo bahlala impilo yabo icishe ithi abayifane namawele inciki idinga ukuthi indlala bahlezi benxusa ezithunyweni noma bahlezi bephahla bebethandaza kuyadepend umuntu usuke enxusa ngandlela ngoba ukuthandaza ukuphahla kuseyindlela eyodwa kusewukuthandaza konke lokho. Lana imvamisa kuma ngabe phupha umuntu osuke ezalwe embethe uyayiphuphe lento angaphupha ulandelwa ulwandle lokulandela lezo lokufaka emadolobheni uthi ukukhwela intaba ukukhwelela ufikele kwemboze uthi kwesinye isikhathi uthi usindile lapho kuqhamuke ulokhuzana ihlathi nalo lekulandela ngoba lento kusuke kukhonjisa isimo seyiphiwo nawo sukuphiwe sona. Bese kuba ke ilokhuzana isiziba noma amanzi omfula esiziba kuye kulandela zonke lezi zinto imvamisa ziyayifike zize zihlangane nawe uze uzuyibone usendaweni enjani na esesiqhingini noma lapho kungenisela khona ulwandle kungenisela khona umfula ungenisela ulwandle kukhona nehlathi kungekho khona namuzi namlutho oyibonayo lunye liseduze kwakho. Lezi zinto ziyayizikwembatha kodwa into esuke namandla kakhulu yayo kube ulwandle nehlathi uthi mbo kuwena leyo nto isign yomuntu osuke ezalwa embethe. Nesign ke ukuthi enye into yomuntu osuke ezalwa embethe kuya kube kanje nganza kwethu uma ngabe uthandazile wajula wacela into yakho
ake ngithi awukakalungisela izinto zakho noma ingubo yakho yantshontshwa, ave kukuhle ukuthi uyinxusele. Uthi uma usunxusile, uma ukuthi wazala wembethe ngempela, into yakho izokwenzeka injengoba injalo. Izokwenzeka yize khona izoba ney'ngqinamba-ke phela ngoba nakho usuke ungakayilungisi indaba yakho yokuzala kwembethe. Ake ngibonge-ke nje lapho, kodwa-ke kuningi nje okunye ongakuphupha ukuboniswe. Nengingathanda ukuthi uma ukuthi wena uyazi, kodwa nje imvamisa ngitshela nje ama-basic izinto ukuthi uyaphuphe kanjani. Kwesinye isikhathi-ke abanye umuntu uma ukuthi wazala wembethe aphuphe, yabona lo muzi lo muzi wakudala oyayikuthiwe imvamisa kwakusuke ubona kuqala emaphusheni uyawube umuzi ofana nalezi ey'torini lezi zoShaka, umuzi osuke ungoguqa sithandaze bodwa, unesibaya phakathi noma unesibaya endaweni ethizeni, bese uba uhlukanisa iy'nhlangothi, ngapho lwakwaSokhohlo, ngapho lakwesoNtshantshana. Lelo phupho futhi kuyenzeka uphuphe ulubone ngandlela thizeni, kodwa-ke angisho ukuthi bese uhamba uthi wazala wembethe ngoba nakho usuzwe kukhuluma ukuthi ila maphupho yiwona avamisile. Kukhona nokunye okuyizimpawu engeke ngaze ngakuthatha-ke konke nayo ukuthi ngishayana isikhathi nedatha enganza kwethu. Ngizawucela-ke nje ukuphela la esikhathini samanje. Uma ufuna ukuxhumana nomkhulu, ikhona inamba 072 008 1995, 072 887 1995. Ngiyangithanda umuntu afone nje, futhi ungafoneli into engayindawo, ufone nje usuzazi ukuthi uzothini kumkhulu, ukhulume kahle, akubonise makhothi akubonise. Ngiyabonga ingane zakwethu, uNkulunkulu abe nani, inkosi nibusise, uJehova abe nani, ndawuwe makhosi amakhulu, ndawuwe ngane zedlozi, isandla sehlule ikhanda. Amen.